mngani wami ngisa kancane ukuthi angiphiwanga ukuyiphakamisa ngoba phela ngakhula ngahlupheka ngiqhamuka khona ngisame njalo emjingweni angakasuki njengoba ubona nginyakaza ngivusa umzika baba hawu madoda ngivuke njengedangabala madoda umzi sowufile ngikafike ngawuvusa madoda ngibize yena umfowethu umkhosiyeza lapha uSiduks madoda umshana ngizobiza yena ke umfowethu ukhumlani madoda indimba la indimba madoda ndiyana sendwedwe ngiyaniphakamise ngizobiza umkhonza khida amanzi madoda speaker somoya okuzwana ukayise lo ngimlama ngishele yebo mfowethu niyaphila bafowethu sihlangane mfowethu noma bafowethu bengasekho benoma mfowethu uma uyindoda enenkomo egada isibaya sayo kubalekile ukuthi ube na 2 webhame ezinkulu R5 noma sniper but zibe u2 ibhamu zakho qale phansi futhi uma unomzana uyindoda unenkomo ufuyile kumele uhlomele abafana abancane amasela enkomo kumele ube nezibhamu ezimbili lapho ngikhuluma ngoqanduqandu ngikhuluma lapho ngongazolala kogogo ngoba bafowethu imizimba yabantu ayifani izifo zabantu azifani futhi azisoze zafana uma udinga imbiza kumina ungathi udinga umvusankunzi bese uya kanjalo chaza ukuthi udinga imbiza ngenxa ukuthi inkinga onayo yiphi ukuze mina ngibone njengomuntu ozokulapha ukuthi njengoba sinale inkinga nale shuthi nansi imbiza ayidingayo ngoba mhlawumbe ngizona uqanduqandu mina kanti wena ubudinga unganzola kogogo yabo mhlawumbe nginingazolo kogogo kanti wena ubudinga imbiza yokuklina umthondo ngoba omunye umuntu akabi nenkinga yenduku ukuthi induku yawa mhlawumbe omunye umuntu unenkinga ukuthi induku ayiqini sengiyazi induku mingayiqini udinga imbiza eklina umthondo nevusa imini sengiyazi ukuthi udinga ziphi imbiza so kubalekile ke ukuthi uba lezi imbiza zombili ugadle ngapha nangabo uhlezi uready ukuthi noma ngabe kwenzakalani kuwena uyazi ukuthi wena hayi uready unongazala wagogo unembiza eklina umthondo unoqanduqandu amuko zokuthinta lapha ngokuthinta umuntu uma noma ngabe uvuka ngasiphi isikhathi asemethi thuthu yakuthinta uthi washa sengila ugcwele phezulu kwakhe ngoba uma uqeda uqanduqandu ekseni usuvuka nje isuke imile ibheke phezulu isuke ikhomba ithiko ifuna umsebenzi wayo uma ukuthi uchathe ulale uchathe ngolokhuzana ngongazola wagogo ekseni usuvuka nje ibibheke phezulu ifuna umsebenzi ifana nabaya abantu ngeze ngibasho abahleli besebenza kuze kuyosa kuze ukube imbiza yayi amasosha omzimba yayingeze ibe yiphoyisa ngoba ilali yazoba yisosha lihlezi igadile ngaso sonke isikhathi ngoba akudlalwa so bafethu kuzomela ukuthi niyithole le imbiza zombili uhlezi uready unembiza zombili nawe futhi engithanda ukusho futhi engithanda ukuthi ngigcizelele uma unoshukela right ushukela isifo esiphatha nombane wonke umuntu ophilayo emhlabeni unawo ushukela ukuthi kuyadependa ukuthi owakho ukushukela ukuliphi izinga musulelo zinga wenza umonakala kanjani kuwena right nginayo imbiza kashukela lembiza kashukela lena iyakwazi ushukela wakho ukuthi iwehlise from phezulu lozinga sokulona ubeke phansi mhlawumbe ko6 noma ko7 but not less than 5 musu less than 5 nama ngisazi ukuthi lokho ngilapha so umuntu ukuthi ungaya kudokotela uzophila njalo ngemjovo kodwa muzo ngiyakwazi ukuthi mhlawumbe ku17 ngobeke kunani ube right ukwazi ukuthi into zakho zibe right uma unoshukela induku izokuhlupha isho ukuthi nje no mfethu nginoshukela but induku amayisavuka ukuze mina ngikwazi ukunikeza imbiza embili nginikeze imbiza kashukela ngiphinde futhi nginikeze imbiza yani iyovusela imiza edala ukuthi evusela inkunzi mayiqine ngoba umuzo sebenzisa imbiza kanti noshukela kuzongenzeki kahle ngalendlela le ofuna ukuthi kwenzeke ngawo kanti umuzo lezi imbiza lezi zombili uqala wehlisa ushukela kuqala uye phansi bese uyachatha bese uyahamba uyovakashela umama phela abafethu bayavakashelwa
Isizathu esadala kuthiwa omama bayavakashela. Kuqala indoda iyayiba nombhedi wayo, nomama aba nombhedi wakhe, kumbe yayiba nesikhumba sani, umama aba nesikhumba sakhe. Uma ufuna uya kumama, wawusuka lesikhumbeni sakho lo lekusona noma icansi lakho lele kulona, uwele uye kumama. So ingakho kuthiwa uyavakashela kulo mama. Abanye bathe angeke ngibachazele ngokuthi yini ukuvakasha kumama, ngoba baningi kanti engithiwa engificana nabo wena kuma social media, uthola ukuthi lezizulu engisikhulumayo abasi-understand. Sengenza ukucacela wonke umuntu ukuthi umuntu uthi uyovakashela ukusuka from this place to another place. So nakuqala-ke kumama nobaba njalo wesuka la ahambe aye kumama, ahambe ayojabulisa umama, ngoba umama kumele ahlale ejabule. So uma engajabuli uzwa nenkinga, uzwa nolaka. Kanti uqanduqandu imkhipha lo moya lo sesiswini, asuze umfazi aphuma umoya lo odala ukuthi abe nolaka, ehlike ulaka. Induma ingena umthondo ugcwale isibumbu, uthi mfi sigcwale isibumbu emthondweni. Iyona into abayifunayo le. So umuthi oqanduqandu lenza lowo msebenzi lo, ukuthi isibumbu uthi umthondo ugcwale isibumbu, asuze uphuma umoya, upho lo moya lo odala ukuthi omenza ulaka afunakala abe nolaka. Unkosikazi afuna abe nomusa. Uthi uma uvuka ekuseni nje awakwenzela itiye, akwenze ibreakfast right, akubuza ukuthi baba ngikwenzeleni, uyangidinga ni baba, kusesengavuka yini. Lo mazwi lo amnandi akwenza ukuthi nawe ube indoda, ngoba uma uthi induka ayisebenzi, nawe isithunzi sakho kumbe isidima sakho siyehle, ngoba manje uyabona ukuthi umsebenzi lo uyangihluleka ukwenza. Kodwa fanele niphuthumeke nithole le nduku lezi induku lezi. Uhlezi uma uyindoda, uhlezi ugebhile, noma ngabe kuqhama ngantoni, ngoba ngalopho uhlangothi uhlezi nje wena ugebhile. Isizathu sengithi uma uyindoda afuna kuba nezibhamu ezimbili, nothi uthi izibhamu zangampela, izibhamu zakho uma uyindoda afuna ube nezimbiza zakho. Esibayeni sakho yila ukuthi ujabulisa khona umuntu wakho wesifazane. Mengithi amasela angangeni, ngikho ngoba Ben 10, ngoba Ben 10 amasela abalala nabantu besifazane ngendlela engekho right, okumthethweni. Umuntu ongofuna ngesibayeni sakho wena nothi umunye umuntu. Isibaya sendoda saziwa umnini waso nothi umunye umuntu ongena ngalo kwakho akukho emthethweni lokho, sekuyabheda. So ungakuvumelile ukuthi kwenzeke kuwena ukuthi umama aze athathe umunye umuntu azomfaka esibayeni sakho ukhona. Gijima uphuthume uthole le imbiza, uthole uqanduqandu, uthole imbiza kashukela, uthole imbiza eklina umthondo, uthole imbiza eshaya umeqo, ekhipha mahlengehlenge, eshaya iqolo, ungazwa la kogogo. Uzohlezi unesidima ekhaya, uzohlezi unesithunzi ekhaya. Bafethu, ngiyabonga kakhulu, ngiyabonga ngethuba leli engilitholayo. Ngiyatholakala ku-YouTube, ngusicelo Dube. Ngiyacela ukuthi ningifollowe, ni-like, niphinde futhi ni-subscribe ke kwi-channel yami, ngoba uma nisubscribe nami niyanginikeza umdlandla, niyangigqugquzela ukuthi nami ngibone ukuthi lento engiyikhulumayo abantu bayakwazi ukuthi bazibone, kumbe ziyafika endlebeni zabantu bakwazi ukuthi bayidle ukhuze bayizibone. So ngiphinde futhi ngitholakale na ku-WhatsApp. Ku-WhatsApp inamba yami ithi 065 629 5372. Ngitholakale futhi naku-YouTube, naku-Facebook. Facebook ngu-Rich Dube. Kubantu abahlala le kude abawela uthukela, ngiyakwazi ukuthi ngenze njani, senze ama-arrangement ukuthi ngibaphathisele ematekisini angakubo. Uthukela abantu uthukela baningi kakhulu-ke, ngeke ngibabize amagama abo nangenda, kodwa ziningi indawo, Empangeni, bani Menmont, Jozini, Vryheid, ziningi. Kodwa uma uthi awuthembi ukuthi imbiza izofika kuwena, mhlawumbe ujaha kakhulu ifuna imbiza ifike kuwena one day, ngiyathumelela ngiphathise etekisini, and then ifike after 4 hours noma after 3 hours. Kudependa ukuthi wena ohlanga khona iteksi sesinganathi mayifike. Just ukuthi sikhona nawe ekuseni, then ngo-10 ngifana imbiza yakho, by 12 o'clock, by 6 o'clock ntambama imbiza yakho isikuwena, usuyakwazi ukuchatha. In 3 days time uzokwazi ujabulisa umama. Ube nesidima ekhaya, ube nesithunzi ekhaya egcekeni, uthi uma uhamba uqimbile, uhamba uqholosha, yini na umsebenzi wenzile. Ngiyabonga bafethu, ngiyabonga kakhulu. Ayivuka imizi yobaba. Siyabonga.